Siyodibana, siyohlangana, siyohlangana, siyodibana. Noma kanjani izohlangana empini. Siyohlangana. Noma kanjani izohlangana. Hawu. Awu shit Nkosi. Awu madoda awusekho nalo rwabishi. Oh. Kodwa Nkosi baba. Oh mdali wezulu nomhlaba Nkosi baba. Baba ngimisiwe emsebenzini engikwenzayo Nkosi namandla. Akunakakudla Nkosi endlini yami Nkosi engilala kuyona Nkosi. Eyi Nkosi yami. Eyi baba ngisize Nkosi. Noma ngabe ubani kongangisiza ngicela ngisize ngicela ukuncedwa bantu bakithi. Yo. Yo. Oh. Sasebenza. Hawu madoda. Hawu. Kangiyobheka umnganami la. Umakhuzwayo. Ngingakani ngiyomqalaza Nkosi yami. Kade ngamgcina. Wenza kahle netiye lakhe. Phuzwayo. Ngike ngibheke ney'sebenzi zakhe abaqashi la. Ngamgcina eqashisile uMaphuzwayo. Hey madoda, ngingabona uMaphuzwayo, uMaphuzwayo. Umngane omdala. Oh Makhuzwayo. Haleluya ekhaya. Hawu khona Makhuzwayo. Baba mfundisi. Hawu. Mfana wami. Mfana wami. Hayi siyaphila siyaphila. Umfundisi. Ikhona my son lana. Ngibheka umama lana, umama lo mngane wami omdala, uMakhuzwayo mfana wami. Oh oh baba. Umama Makhuzwayo baba akasahlali la ekhaya baba. Mfana wami. Amen baba. Awu mfana wami. Hayi khehla. Awu khehla. Bamba isihlalo la ngaphakathi mfana wami. Awu. Ibhunga lihle kanje liyakhala madoda. Hayi angiyifuni leyo nto. Baba babambela ubaba isihlalo la ngaphakathi mfana wami. Hawu madoda. Baba ukhalelani mfana? Mfana madoda yini ngabe simkhalisa? Ngithi ngizobheka umngane wami uMakhuzwayo. Ufica nangu umfana ekhaya la. Ayi ayi ayi. Awuboni ke khehla. Lethela ubaba osibusise. Amen baba. Mfana wami. Awu khehla. Uyaphila my son. Kuyaphileka baba mfundisi, kuyaphileka. Ikhona khona khona mfana wami. Awu. Ibhungu elihle kangaka madoda. Ngilifica liyakhala. Khuluma nami khehla. Ngabe umfana wami udliwa yini? Eyi baba mfundisi. Ya mfana wami. Baba nginey'nkinga baba. Khuluma nami. Baba mfundisi, bekuwumuntu kade esebenza baba. Awu Nkosi yami. Eyi. Awu. Baba ngithe uma ngisebenza baba mfundisi. Kahle kahle baba mfundisi into zami zimi kanje. Ngifike baba izinto zihambe kahle empilweni baba. Eyi. Kodwa baba, eyi ekuhambeni kwesikhathi izinto zami mase ziba mnyama baba. Eyi. Eyi. Kuba ngathi kuvele kube mnyama kakhulu mfana wami. Baba. Eyi. Anginakudla ngisho endlini. Oh uNkulunkulu ngenelela baba. Awu, awu. Kwento edliwa ulutho khehla endlini. Baba ngikhuluma nje baba, kwaye ngu baba. Yile kade ngigqoke ngaphezulu. Hawu Naleli Nkosi. bhluke baba esenginawo okunye kunye akusekudabukile baba. Ah mfana wami. Ubani igama khehla lami? Ibhungu madoda, ibhungu elihle kangaka. Umsizi Majola baba, umsizi Ah, Majola. Msizi mfana wami. Msizi nami ngiyahamba la msizi. Ngizobheka umngane wami la. Bamgcinela izindlu kuhlala abantu eqashisile yabona. Ngizombheka phela ngizomqalaza ngoba naye ngamgcine khona la ekhaya. Sengithela kulesi simo sakho mfana wami. Akasahlali baba la uMakhuzwayo. Hey. Uhlala le konami. Ufika la ngokuzolanda nje imali yakhe. Ngokuzolanda imali mfana wami. Yebo baba. Hayi khehla sivala amehlo khehla. Amen mfundisi. Amen mfana wami. Hayi mfana wami Msizi. Uyabona khehla empilweni Amen baba. mfana wami. Empilweni Msizi. Impilo ikabili uyayibona leyo nto. Amen mfundisi, amen, amen, amen. Namhlanje ubalele. Kusasa linomoya liyanini. Uyayibona leyo nto khehla. Amen baba, amen. Nasempilweni-ke mfana wami kunjalo. Izinto ziyahamba kahle zibuye futhi zingahambi kahle. Uyayibona leyo nto. Amen baba, amen. Ya mfana wami ngifuna ukukushiya namazwi ukuthi mfana wami uyabona namhlanje njengoba Msizi mfana wami ungathi izinto nasemsebenzini nasendlini nje ubukhala ngokudla kuhambi kahle. Umdala uyabona khehla ungalahli ithemba kusasa liyobe libalele nakuwe. Ngiyasithula isibusiso sami kuwe mfana wami engathi konke ngahamba kahle mfana wami. Ngiyabonga mfundisi kakhulu, ngiyabonga. Bengicela ukubuza usubaba, ngabe umfundisi ubani baba? Oh mina khehla. Hayi mina mfana wami uyabona nguZondi. Amen baba. Uzondi uma wale ekhaya uMakhuzwayo. Bekumama ebesikhula naye mengikhula mfana wami yabo. Amen. Kumanje sizwanayo naye. Manje bengithi ngizombheka nje njengoba nami ngibuyile uyayibona leyo nto khehla. Amen baba. Ngithi ake ngizomqalaza Nkosi yami. Hayi lungile khehla sho ukuthi ngiyobuye ngimbone nangelinye ilanga. Amen, amen, Uma wale baba, amen, ekhaya. baba, amen, baba, amen, baba. Sale noNkulunkulu ke mfana wami. Amen, amen baba mfundisi. Hallelujah. Ngiyabonga baba mfundisi. Hayi konke kuzohamba kahle mfana wami. Abe nenkosi baba. Msizi. Amen. Ah, futhi. Umakhelwane uyangibophela, mangithi ngizama impilo uyangonela. Umakhelwane uyangibophela. Ubani manje? Hey kuyasondelwa mfowethu. Hawu, uyaphila bafo? Hayi kuyaphila, hayi ungeza la, ungeza ngala baba. Oh hayi. Namba. Hawu. Bamba ithambo. Hawu. Insizweni. Kuyaphileka, Hayi kuyaphileka, number 1 kuyaphileka. ba hayi. Ngenxa yesikhathi Inkampani la uRiot. Yebo bhuti, yebo. Ufuna usheshe ungiphuthu usayine la insizweni mfethu. Kuyaphutha ngoba ngiyaphuthuma ngithume inkampani uReynolds la. Ngikhumbula Oh, oh nangu mlungu. Aw, yebo mlungu. Oh hayi nginaye la nginaye impela. Hayi nginayo lo nsizwa leyo. Hayi number 1. Oh hayi all right. Hayi okay hayi ngizomazisa ngizomazisa. Oh ekuseni in the morning. Hayi khuleka khuleka. Hayi ngiyabonga. Dankie. Hayi ke uthi umlungu ufuna ufike kusasa ekuseni uzolanda isikibha sakho. Emsebenzini. Mfowethu, mfowethu, mfowethu ngiyabonga kakhulu Hayi mfowethu. ngiyabongela insizweni. Ngenxa yesikhathi ngiyaphuthuma. Hayi usaleke usebenze lapho. Danko. Hawu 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 mfowethu. Hawu dango bathi uhambe kahle mfethu. Hawu. Hey madoda uNkulunkulu into ekhona. Hey. Hawu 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 hawu. Hey. Hayi soka manje. Hey. Siyodibana, siyodibana, Hawu Awu waze wangikhumbula Nkosi. Hey. Awu bangibiza. Awu ka riot. Awu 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 awu. Hayibo. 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 Hayi hayi hayi. Hawu Nkosi kanti ukhumbula kanjani? Awu riot. Yes. Hey. Hey, ngumsizi. Kwamanye amalanga uyajabula, kwesinye ithuba uyajabula. Kazi usuku olulandelayo luphathekile. Empilweni iy'nsuku azifani. Wobona ukubalela, ubone nodumo, ubone nokunetha. Impilo ifana nezinto ezintathu ezikwazeka emhlabeni. Oh hey, kasimsizi. Ikusasa lakho kaze likuphathelile. Impilo ifana nesonto elijikayo. Uma ngabe khona oku-achieve-ayo empilweni ikujabulele. Kaba isikhathi okuthola ngaso ngoba ikusasa awulazi likuphathelile. Uma ngabe nginesinkwa osithola sokwazi ukuthi usibeke etafuleni, sibambe ungasidedeli, sibambe. Ngoba amathuba omsebenzi la ngaphandle awekho. Lokhu kunako okuncane bunga kona. Uma usuku-achivile okade ukufuna, ungakhohlwa ukubikela iy'dalwa zakini. Ungakhohlwa futhi ukubikela uMvelinqangi ngempumelelo osuke uyitholile ngoba konke okutholayo wakuthola waqede wathula nje. Kungenzeka kushabalala, ungashabalaliswa yini, uzosola abathakathi kanti inkinga ikuwena. Vamise sonke isikhathi hlezi uthandaza ngoba uNkulunkulu is coming.